People think in jail is nice. I used to see, like, I grew up here around in Dobsonville. They will say, "Bantintela," those things. Can you give that person a picture of what is going on? Kunabafethu abafaka ama-rouge abagqoka igate ababafazi straight ejele. You understand? Kunabafethu abadayisa ngomzimba ejele abama-prostitutes for survival. You understand? Kunabafethu ejele abafethu benze noma yini just ukuthi bakwazi ukusurvive. Okungabi and ejele reason why abafethu begcine be conform to lezi zinto Chris ingoba ejele kuyalanjwa number 1. Brahma useless to amanye ama-offenders ejele uzoba isiqhela sawo whether you like it or not, whether uyithathile noma uyithathanga inombolo kuyafana. Mawuboshiwe ubonakala ngathi kune-badge of honor of some sort. You understand? Kunina nina labenjalo niphuma kulawo ma-environments ngifuna ukunitshela lento. Labo bra benu ubaba benu umalume benu whoever benu labeni babiza ngekhokho nithi iqhwaga kwasho kwacima kanjani bayiqhwaga lapho ngakini Chris. Baze bangena ngale jele iyashintsha yonke leyo nto. Kuneqhwaga zakhona ngale. And ngihlezi ngisho lento Chris uzowuthobela umthetho wazo. Uthanda ungathandi. And baloke